serikana kwa mama. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hey. Jesus. Ingakho ngithi ngicela umntwana amculelele sabelele sithi uyangazi amhlelele uyihlolisisa yonke futhi nemicabango yami. Hallelujah. Ngoba ngisho yena uNkulunkulu. Amen. Ithi kanti mina ngubani ngize ngithandwe kangaka. Cabanga uJesu sekazobethelwa ngenxa yami. Mina ngubani ngize ngithandwe kangaka. Ngoba indaba yamoshakala ensimini yase-Eden. Lapho khona ke umuntu sekahlukana noNkulunkulu. Kepha manje uNkulunkulu wathumela indodana yakhe ezelwe yodwa bangcwele ukuthi izokhona ukubuyisela umuntu kuNkulunkulu. Hallelujah. Bangcwele. Jesus. Selikhuluma izwi lokuqala. Amen. Ukuthi baba bathethelele. Ngokuba bakwazi. Ngikhumbula ngelinye lamalanga abafundi bakhe bambuza ukuthi baba akusifundisa ukukhuleka. Yithi lapho kuthiwa usithethelele izono zethu. Uma ngabe linxusa ukuthi banithethelele iziphambeko zenu kanye nobaba ezulwini yakunithethelela nani. Kepha mangabe sikwazi ukuthi thina sithethelele iziphambeko naye kasoza sithethelele iziphambeko. Jesus. Selithizwe labazingcwele. Amen. Mawubekini loyo ngqondo wakuJesu. Athi asesimeni sikaNkulunkulu kepha zange ayiphakamise. Bangcwele. Namhlanje sizogubha lolo suku. Bangcwele. Makancane nje uma sengibuyela emuva ngeminyaka Exodus. Bangcwele. Mhlazana abantwana bakaIsrayeli bagubha lona lelo suku. Bangcwele. Kwaba khona into thizeni ebayenzayo. Bangcwele. YiNkulunkulu mina makathi kubo nizivalele nezindlini zenu ngoba nizothi mina mase ngifika ngizodudula konke mina ngithole phela nisindile. Bese thini kwenzeni lokho minyaka neminyaka ukuze ningikhumbule. Athi sizukulu kanye nesizukulwane senu sikhumbule. Senza namhlanje ngoba umlayezo sayalelwa wona ukuthi siyenza minyaka neminyaka izizukulwane nezizukulwane zize zikhumbule lela. Angisho sinabantu abasha. Jesus. Abantu bazi ukuthi kahle iphasika. Why kunephasika? Iphasika buya. Abantwana bakaIsrael bebacelebrate ukuthi uNkulunkulu waze wasindisa ezweni laseGibhithe, ezweni lokugqila. Bebacelebrate ukuthi ekugqileni we are free. Amen. Namhlanje thina sizocelebrate. Amen. Ukuthi uNkulunkulu uJesu wafa wavuka. Bese na Israeli. Amen. Sithi sinikeze uzumkhumbuka xa ufika embusweni wakho. Haleluya. Ngithanda uJesu lesi besilayiduzane noma sesithi angisho wena uNkulunkulu awusindisi ngani. Ngithanda ubaba uNkulunkulu uJesu makathula nje ambheka azange aphendule. Jesus. Mara lo munye mangakhona athi thina vele sifanele ukuthi sibe. Angisho vele thina sonini. Vele thina bokumele ukuthi sibethe. Ngoba ilanga lethu namhlanje. Kepha uJesu uthi yambona lokho nondayi uphendula. Jesus. Nosicelela ngoba uyazi ukuthi wonini. Uyaphendula. Uthi namhlanje akabali elinye ilanga. Jesus. Akasalindi ilanga lokufulela. Kepha uthi namhlanje uzoba nami. Akasabheka ukuthi mhlambe uwone kangakanani. Into engiyithandayo ngabantwana baseJerusalem ukuthi bebanganalo ulwazi. Bangcwele. Itho uJesu makaboshwa bathi bona sicela ukuthi usikhululele uBarnaba kumane kubethelwe yena. Sengihlala bengaka. Akabethela uJesu uBarnaba naye uyasinda. Ngazi lakhe. Amen. Yapa wakufanele ukuthi leli lizokukhumbuza. Jesus. Wayenayo ungene lapho eJerusalem sekazi ukuthi vele sesiyafika isikhathi sami. Vele konke lokho ngikuzele uzopheleliswa lapho. Jesus. Kepha ngokungazi uyasho ukuthi yena ngifuna vele mhlambe ukuthi ngimkhiphe lokho anako. Ngoba usikhululele lesigebengu esikhulu. Ngoba lo ngumkhohlisi. Umane ubethelele umkhohlisi
Jesus. Amen bangcwele. Amen. uJesu uyamemeza uthi Ja. ukuthi uNkulunkulu Hayi Nkosiyana. Amen. ababengazi basitshela ukuthi ubiza u-Eliya ngoba basitshela ukuthi u-Eliya umprofethi abathi hayi ubiza yena kanti uJesu besekezwa ukuthi mani ngathi khona lokho kuhlukanayo ngoba ngisho yena ubethele emthini wehlazo kanti ngoba uNkulunkulu akazwani nesono futhi akazwani nehlazo yingakho avele waqhela Jesus. Kimpo haleluya yapha uthi lapha ku-28 emva kwalokho uJesu ekwenza ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba ubhalisele wathi ngomile Haleluya. emva kwalokho sekamemezile sekwenzeke konke ngithanda ngoba uqale kahle konke waze wakhuluma noMariya ukuthi mama ebheke indodana nayi indodana yokunyoko ashiya yona inkonzo yokuzwana ashiya yona inkonzo yokubhekana ashiya yona inkonzo ukuthi mama ngeke uzusogole indodana ikhona indodana ngeke uzusogole umama khona ngiyakuthi sekakushilo lokho amebangcwele wazizwa ukuthi sekawomile amebangcwele ngokungazi kwabantu bamnikeza uvinika Hey. ekumnikeni kwabo uvinika abaphekayo bayazi ukuthi ivinika wayithatha wayithela enyameni noma sengathi ithi iyamosheka iyaqala iyavuka kodwa bebangazi ukuthi nabathela le vinika kanti baqala bamupha amandla Jesus. uthi ngomile kanti sekayazi ukuthi mani uNkulunkulu sekaqhelile eduze bona bacabanga ukuthi mhlawumbe uwomela ivinika or uwomela amanzi kanti uwomela izwi kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu besekaqhelile kuye ngenxa yehlazo ngenxa yokuthi uyalenga emthini ngoba phela ukulenga emthini kulihlazo futhi kuyisono kuba uNkulunkulu yingakho akhetha ukuthi ngona achieve eduze kwakhe Jesus. kepha ngokungazi engikuthanda kakhulu ukuthi nale social elali